Sathane, ayeye Sathane, ayeye, ayeye Sathane, ayeye. There is power in the name of Jesus. Deliverance in the name of Jesus. Hallelujah, bazalwane. Hallelujah. Hallelujah, bazalwane. Asishayele moya logcwele tandla, bazalwane. Hallelujah, bazalwane. Asishayele moya, sishayela moya logcwele. Hallelujah. Hallelujah, bazalwane. Hallelujah. Hallelujah, bazalwane. Hallelujah. The presence of the Lord is in this place. Hallelujah, bazalwane. uNkulunkulu ukhona kule ndzawo. Hallelujah, bazalwane. Hallelujah. uNkulunkulu mhlabeleli sibonga umusa. Hallelujah. Nenhlanhla babe uNkulunkulu lasendele yona. Hallelujah. Ukuze kufike lesikhathi sisaphila. Hallelujah, bazalwane. uNkulunkulu mhlabeleli uma sibheka emuva. Hallelujah. Iyavuka indumiso. Hallelujah, bazalwane. Hallelujah. Thatha leli thuba, bazalwane, ngiyabingelela kuBishop nakuma Bishop Mathonsi. Hallelujah. Ngibingelele nakubaba wami. Hallelujah, bazalwane. Angihambi ngedwa. Hallelujah. Nginababa wami la endlini. Hallelujah. Ngibingelele kumfundisi Mngomezulu. Hallelujah, bazalwane. Ngibingelele nebandla lonke. Hallelujah. Egameni lenkosi yethu Jesu. Hallelujah, bazalwane. Hallelujah. Bantu abasha sikhona endlini. Hallelujah. Hey ta ta. Hallelujah. Uthe MC ningazoba serious. Hallelujah. Hey ta ta. Hey ta. Hallelujah. Ushito MC wathi Friday useta. Hallelujah, bazalwane. Hallelujah. Ngila kahle khona ngitawube ngikhona. Hallelujah, bazalwane. Hallelujah. Hallelujah. Bazalwane, ngaphandle kokuchitha isikhathi siya evini yababe uNkulunkulu. Hallelujah, bazalwane. Praise team yami kwangathi ngasondzela. Hallelujah, bazalwane. Siyaphenya emabhayibhelini ethu. Hallelujah. Encwadini yeZenzo chapter 28 sifunda from verse 3 to verse 6. Hallelujah. Sisaphenya, i-praise team kwangathi ngathi qhubekelane kujuleni. Hallelujah. Uyalalela aphendule. Hallelujah. Siyahlabelela, siyaphenya emabhayibhelini ethu. Hallelujah. Qhubekela ekujuleni, uyalalela qhubekelani ekujuleni, uyalalela. Hallelujah, bazalwane. Hallelujah. Bese ngikhohle ukudadisa. Hallelujah. But already bebasebangadisile. Hallelujah, bazalwane. Ngeligama ngingusibusiso sibongo ngwakahlatshayo. Hallelujah, bazalwane. Ngikhonta ebandleni Fountain of Life. Hallelujah. But lokho akukabaluleki. Hallelujah, bazalwane. Lithi liBhayibheli sisonke singumtimba kaKristu. Hallelujah, bazalwane. Lokubalulekile ukuthi nami ngingumntwana kaNkulunkulu. Hallelujah, bazalwane. Nami ngendelwe lomusa. Hallelujah, bazalwane. Hallelujah. Hallelujah. Ngaphandle kokuchitha isikhathi, bazalwane, lositholele lona uyasifundzela. Hallelujah, bazalwane. I won't be long, bazalwane. Hallelujah. Ngokwe-structure ngimutse. Hallelujah. But namhla ngicela kuba mfishane. Hallelujah. Umlayezo lengiwuphethe namhla mfishane kakhulu. Hallelujah. Lethi ngitothi qhubekelane kujuleni. Hallelujah. Lethi namhla ngitosho kubantu labasha. Hallelujah. Kuthi qhubekelane kujuleni. Hallelujah. La ngaphandle bathi uNkulunkulu uyashesha kuva aphuthe kuphendula. Hallelujah. Bathi namhla mina ngitothi qhubekelane kujuleni. Hallelujah. Yena uyalalela aphinde aphendule. Hallelujah, bazalwane. Lositholele lona uyasifundzela. Hallelujah. Izenzo chapter 28 from verse 3 to verse 6. Hallelujah, bazalwane. Hallelujah bazalwane. 23 verse 28 28 verse 3 to 6. 3 to 6. Paula wasabutela tingonyana wathi asatibasa kwaqhamuka inyoka icoshwa kushisa yaluma Paula yaze yanamathela yalenga esandleni sakhe. Lesive semaMalta sathi nasibona lenyoka inamathele esandleni saPaula samsola sathi lo muntu ungumthakathi nome asaphunyulile elwandle uNkulunkulu wekujezisa lomudikhe akamvumeli ukuthi aphile. Paula wamane wayithinsitela emlilweni nje lenyoka angakalimali indzawo. Babeloku babheke ukuthi bambone avuvuka nome bambone ashayeka phansi afa, kodwa emva kwekuba sebabheke waze kwaba sikhathi lesithe babona kungenteki lutho kuPaula, bajikisa tingcondvo tabo bathi lo muntu unguNkulunkulu. Cela usikhulekele. Moya ongcwele uyaphila, unemandla, uNkulunkulu wethu lonamandla. Selifunziwe babe livi lakho linemandla ekuguqula siqalekiso sibe sibusiso, linemandla ekulanza ababe labalahlekile babuye kuwe, linemandla babe ukuphilisa labagulako, linemandla ekuvula la kuvaleke khona, linemandla ekuvusa lokufile kuphile. Khuluma babe ngalenza mbama egameni likaJesu babe, siyabonga, amen. Hallelujah bazalwane. Hallelujah. Namhla ngithi kafishane emlayito lenguphethe kuthi chubekelane kujuleni. Hallelujah bazalwane. uNkulunkulu uthola bo Petro, hallelujah bazalwane, bayadoba, hallelujah. Bathi sishikashikile ebusuku bonke kodwa kasibambanga lutho. Hallelujah bazalwane. Uthi uNkulunkulu uchubekelani ekujuleni nibambe. Hallelujah bazalwane. Bathi ngokusho kwakho siyakwenda njalo. Hallelujah bazalwane. Hallelujah. Ngithi namhla mlayeto lekuphathele abantu labasha kuthi chubekelane kujuleni. Hallelujah. uNkulunkulu uyalalela futhi uyaphendula. Hallelujah bazalwane. La sifunza khona sifunza ngompostoli uPaul. Hallelujah bazalwane. Kwangathi kulesimo lesikuso simo semakhatha. Hallelujah. Ukhuphuka intsaba bazalwane. Hallelujah. Lapha ibhelini akukho ukuthi wakhuphuka intsaba. Hallelujah. But lithi wahlanganisa tinkuni. Hallelujah bazalwane. But to my understanding tinkuni angeke ngathithola ngimenzawonye. Hallelujah bazalwane. Ngiyacabanga wamuva from point A to point B. Hallelujah. Ukuze athole letinkuni. Hallelujah. Uyahamba wehla nato letinkuni. Hallelujah. La kuletinkuni kubhaqe into yena la kangayadi. Hallelujah. La kuletinkuni kubhaqe into lengambulala. Hallelujah bazalwane. Uhamba nato letinkuni from point B to point A la bekakhona khona. Hallelujah. Lithi iBhayibheli ufika ubasa umlilo. Hallelujah bazalwane. Hallelujah. Lithi iBhayibheli our God is the consuming fire. Hallelujah. Ungumlilo loqothulayo. Hallelujah. Umesekhona umdala wezinsuku. Hallelujah. Nasiphi na isimo siyamlalela. Hallelujah. Hallelujah bazalwane. Angathi lesimo lokuso sewuhambe naso iminyaka lengakanani. Hallelujah. Angathi lesifo lesikuphethe sewuhambe naso iminyaka lengakanani. Hallelujah. But namhla utoziqhubekela ekujuleni. Hallelujah. Hallelujah bazalwane. Qhubekela to the consuming fire. Hallelujah. Hallelujah bazalwane. Jesus. Hallelujah sathane unemona. Hallelujah. Hallelujah bazalwane. Uthatha letinkuni udisonzeta emlilweni. Hallelujah bazalwane. La kulomlilo kuphuma inyoka. Hallelujah bazalwane. Hallelujah. Ithi iBhayibheli lenyoka yahlala esandleni. Hallelujah. Hallelujah. Ithi iBhayibheli okungenteki kubantu. Hallelujah. Kuye kuyenteka. Hallelujah. Lapha ku verse 6. Hallelujah. Ithi bebambukile. Hallelujah. Uyalalelwa aphendu qhubekelani ekuthuleni ekuthule uyalalelwa aphendu. Bebambukile from a distance, haleluya bazalwane. Labanye bebalindzele kumbona shayeka phansi afa, haleluya. Labanye bebalindzele ukuthi kwenteke lokubi kuye, haleluya. Ngithi mina angikhathali ukuthi lesimo lokuso uhambe naso minyaka lengakanani, haleluya, but namhla ngitothi qhubekela ekujuleni, haleluya. Lalela, kunebantu labamile from a distance, haleluya, babuke ukuthi lesimo masikubulale, haleluya. Balindzele ukubona ugive up ekumkhoneni babe nkulunkulu, haleluya bazalwane, ngoba nathi sibazalwane sihlukene, haleluya. Kunebazalwane labakhona uNkulunkulu timo nathi kahambi kahle, haleluya. Kunebazalwane labafika kuNkulunkulu bampromise, bathi uNkulunkulu nawangibusisa ka 1 2 3 ngiyokwendela 1 2 3, haleluya bazalwane. But makufika lokho, haleluya bazalwane, bayaphuma endlini yababe uNkulunkulu, haleluya. Masifunda liBhayibheli, sifunda ngendodana yelahleko, haleluya bazalwane. Indodana yelahleko beyikanandzaba nabakwayo, haleluya, but beyinendzaba netinto tabakwayo, haleluya bazalwane. Uthi uyise makaqeda kuyiyabela lifa, iyaphuma iyahamba, haleluya. Why? Sowutholile la kufunako, haleluya, haleluya bazalwane, haleluya. Qhubekelani ekujuleni, haleluya. Uyalalela, haleluya, uyaphendula, haleluya bazalwane, haleluya. BoShadrach, Meshach naAbednego, haleluya, babafaka emlilweni, haleluya bazalwane, haleluya. Uthi King Nebuchadnezzar, haleluya, ngibona a fourth man, haleluya bazalwane. Kukhona indoda yesine, haleluya bazalwane, but thina besifake 3 emadoda, haleluya. Lalela, laba bebathi umpostoli Paula uyokufa, haleluya, ekugcineni bababona kungene kulutho kuye, haleluya. Lithi liBhayibheli lenyoka wayishake sandla sakhe, yawela emlilweni, wafa, haleluya. Lokungenteki kithi bantu kuye kuyenteka, haleluya. Ekugcineni batshintsha ilanguage, haleluya, bathi lo muntu uNkulunkulu, haleluya. Ekuqaleni bebathi lo muntu ungumbulali, haleluya, bathi uma babona kungenteki lutho, haleluya, bathi nangempela lo muntu unguNkulunkulu, haleluya. Baphi bantu labasha labayohlala kuNkulunkulu, haleluya, nalabo labangakholwa baze bafakaze ngaye, haleluya? Baphi bantu labasha labayokhonta babe uNkulunkulu, haleluya, kufakazela amajita lahleli lapha ekhoneni, haleluya? Jesus. Haleluya bazalwane, haleluya. Qhubekelane ekujuleni, haleluya bazalwane. Uyalalela, haleluya, futhi uyaphendula, haleluya bazalwane, haleluya bazalwane. Bathi lo muntu onguNkulunkulu, haleluya. Ngiyacabanga kulabanye laba bebambuka from i-distance bebangakholwa, haleluya bazalwane, bathi mababona lokhu kwenteka bavuka bamlandzela, haleluya bazalwane. If siyohlala ekujuleni, haleluya bazalwane, labo makhelwane bethu labangakholwa bayokusilandzela, haleluya. Labo makhelwane bethu abasilandzeli namhla, inkinga ikuphi? Haleluya, haleluya bazalwane. Nasifunda ngelibandla lasendulo, haleluya, lithi uNkulunkulu, lithi kuleli bandla uNkulunkulu bekanezela, haleluya, labafundiswako, haleluya bazalwane, labaphendukako, haleluya bazalwane. Kulamalanga, haleluya, I'm sorry to say this, haleluya, simabandla sitshintshana ke bazalwane, haleluya bazalwane. Asisamukeli bantu labaphendukako, haleluya, but kusuka abantu kuBishop Mathonsi, haleluya, bekuBishop Ngomezulu, haleluya. Inkinga ikuphi? Haleluya, haleluya bazalwane. Qhubekelane kujuleni, haleluya. Uyalalela, aphendule, haleluya bazalwane. Bantu labasha labayophumelela labayoqhubekele kujuleni, haleluya bazalwane. Bantu labasha labayophumelele kumkhondeni babe uNkulunkulu labayothi noma Timothy Matima, haleluya. Lithi liBhayibheli, kuyini ongasihlukanisa nelithando likaKristu yini? Haleluya. Ingabe kweswela na? Haleluya. Impendulo ithi cha, haleluya. Ingabe kugula na? Haleluya. Impendulo ithi cha, haleluya. Lithi liBhayibheli uNkulunkulu wethu ikhathi tonke, haleluya. He is the God of good times. He's the God of bad times, hallelujah. UNkulunkulu emini, uNkulunkulu ebusuku, hallelujah bazalwane. Nkosi yomusa bazalwane, inibusise, hallelujah. Ishinto ngathi angeke ngaba muthe, hallelujah. But iqhubekelani ekujuleni, hallelujah. uNkulunkulu uyalalela futhi uyaphendula, hallelujah. Wehlukile awulinganiswa. Hey! Hey! Wehlukile. Madvodza. Haleluya. Uyabona Nkosi yami, this coming Sunday it's a Father's Day. Anginandaba ukuthi akukhulunywa ngayo kangaka. Anginandaba, akukabaluleki futhi ukuthi ngiyotholani. Kujwayelekile ukuthi sithole amakawosi ema-present ethu, but what matters the most kuthi abantu abami ngibakhulisa njani. Haleluya. Jesus. Amen. Haleluya. Ngiyamthanda Solomon. Uthi Solomoni phezu kwendvodzana yakhe, yendvodzana yami, ake sihlale phansi sixoxe. I want to give you a formula. When you apply this formula, you will never get lost. Hallelujah. You will navigate your way. You need a formula. Hallelujah. Amen. Uthi, ndvodzana yami, lalela la, angeke kwangisita kuthi ngibe nema-dollars ku-akhawunti yami, angeke kwangisita kuthi ngidrive the latest, angeke kwangisita kuthi ngihlale kwi-mansion, but lokho ngisita is to pass on the wisdom that I have. Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Jesus. Lokho ngisita is to pass on the wisdom that I have. Uthi lalela, trust in the Lord with all of your heart. Nayi le ngwenya lekufunzwa ngayo la. Haleluya. Inyoka ihlala esandleni ngoba wethembe uNkulunkulu, uvele uyayithinzita, iyoba khona timfo mvulemusha leti tawunamathela, vele uthinzite. Jesus. Haleluya. Amen. Noma ngabe uhambe endleleni walimala, kodwa it is not yet over. Thinzita bese uyavuka, nalabo lebafana nawe batobona uNkulunkulu, uthi nembali uyaphila, baphi bantfu labasha lebatawuthinzita. Jesus. Hallelujah. Haleluya. Amen. Esigodini sangakini babone uNkulunkulu empilweni yakho, bathi nayi le ntombazane uthi iyaphila, nayi le nsizwa uthi iyaphila, badumise uNkulunkulu ngempilo yakho. Jesus. Haleluya. Hallelujah. Amen. Jesus. Lalela mntwanami, noma ngaba usebenzi babuke ukuthi utawuntshontsha, noma ngaba usebenzi babuke ukuthi utongena kuma-drugs, haleluya, bathi mntaka babahlala. Sithi sihloko, launching out into the deep. Thubekele ekujuleni, ufune uNkulunkulu, bahleka nabanye. Haleluya. Jesus. Bathi Hallelujah. uthi uyakholwa mara akasebenzi, uthi uyakholwa mara akayitholanga ibhazari, akatholanga lutho, kunini wacomplete grade 12 wakhe, kuhlekiswe nawe. Mntakababa, ungagive up, qhubekele ekujuleni. Hallelujah. Oh my God. Haleluya. Mighty Jesus. Amen. Hallelujah. Baphi bantu labasha? Ngikhuluma nje kusasa, Sathane uhlelile, uhlele to destroy bantu labasha. Kunema-gift left and right, kuhleliwe, bastokile. Haleluya. Kodwa wena qhubekele ekujuleni. Jesus. Mighty God. Hallelujah. Haleluya. Jesus. Laba bebahlekisa ngawe, haleluya, batambona uNkulunkulu wakho. Laba bebalindzele ukuthi utawufa. Nkosi yami. Ngiyaxolisa, kwake. Kwahlekiswa ngami eThembisa. Ngike ngahlala la eThembisa, bengihlala la eThembisa. Kwahlekiswa ngami ivile emndenini. Bengiyijoke ivile emndenini. Kuthiwa uyakholwa mara uyahlupheka. Uyakholwa mara akasebenzi. Haleluya. Inkosi yami senginayo idiploma. Ngahamba ngoshayela i-truck. Ngiyayazi nje mina lethi lentshintsha ka-16 ngahamba ngiyi-split ithi haba. Jesus! Hallelujah! Ay, ngithi nangiqhamuka ngiyodiliva eSwatini noma Maputo or wherever, babute ukuthi ngibani ohamba ngale truck. Efemini la bengisebenza nabo, uma sengenta i-ace kwi-technology, bathi kimi sofundzele i-obituary. Hey, Nkosi yami. Ah, singabazi. Haleluya, lalela, ngaqhubekela ekujuleni, ameni, wavela Simakadze, ameni, qhubekela ekujuleni. Hallelujah. Jesus. Qhubekela ekujuleni. Oh my God. Sengikholwa, sengumfundisi, nabanye bafundisi bebahlekisa ngayo, bathi uhamba ngemoto izifane nayo. Jesus. Oh, Nkosi yami. Oh, singabazi. Bathi iseseyifana na nkosi yami noma ihamba ngalo mfana wami, bathi uyasendlula la, ngithi mina ngila ekhaya, bathi siya vele singaze sibone FCK, sesikubonile mfundisi. Nkosi yami. Ah, singabazi. Namuhla ngisina ngiqhamuka, they salute. Hey! Hallelujah! Jesus! Mfanami, sikhuluma lesikwatiko, sikhuluma lesikuphilile, qhubekele ekujuleni, wethembekile lo mdala wetinsuku. He was before there was a was. He is the same yesterday, today and forever. He is the God of ages, singuJehova. Jesus! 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 Hallelujah. Qhubekele ekujuleni. Cela sivale emehlo bese ngicele Bishop Mathosa atosithandazela. Haleluya. Phakamisa sandla, sesiyathandaza. Moya Ongcwele, besingathi babe kusinoma sesihambe saphuma endleleni, uloku Moya Ongcwele usilindzele ukuthi siqhubekele ekujuleni, bese bawawasha emanetha, bathi akusana lutho lebatolithola, sebahlulekile, kanti abantu ukuthi uyafika ekuseni. My God. Suku bonke babe bashikanekile, bangabambi lutho, bawaqoqotela emanetha, wafika wena ekuseni, wathi qhubekelani ekujuleni. Babethi longcwele seyinamathela inyoka esandleni saPawula, akazange babe wagive up, wathi nako-ke sengiyafa ngoba inyoka le ine-poison seyinamathela esandleni, kodwa Nkosi wasina ukuthi ngiyafa, ngamane ngiyofela emlilweni, wasondzela emlilweni longuwe loNkulunkulu, lo umlilo odlayo, umlilo oqothulako. Nasekuseni nasentsambama babe naba abantu labasha egameni likaJesu, labanye babe sebaluliwe tinyoka, tiyalenga Moya Engcwele etandleni tabo. Babe Ntongcwele, ngiyathandaza, abangabulawa tinyoka lemhleke esandleni, kodwa babe abayenato noma abantu sebayakhuluma ngabo, bathi inyoka iyalenga, abaphele basondzele emlilweni. Moya Engcwele, ngiyathandaza, noma ngabe sebawashe emanetha, bathi babe bonke sekuyefana, kodwa nasekufika wena uye wena umehluko. Moya Engcwele, bayafana nasibaba babe siyathandaza. Mighty Jesus, mighty battle, Jehovah is your name. waseNazaretha. Jesus. Nakuthi uvakathi uthi ngakubekwa sandla ukishima ubeka phambili. Igama likaJesu. Uvakathi uthi ngakubekwa sandla ukishima ubeka phambili. Egameni likaJesu, the power of God is in this place. Egama likaJesu Kristu, ngegama likaJesu Kristu, egama likaJesu Kristu, egama likaJesu Kristu waseNazaretha, egama likaJesu Kristu. Mama, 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 mama. Ngegama likaJesu, ngegama likaJesu. Jesus, Jesus, ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha. Mama, mama, mama. Jesus. Ngegama likaJesu, ngegama likaJesu. Ngegama likaJesu. Mighty Jesus, mighty Jesus, mighty Jesus, mighty Jesus, mighty Jesus, mighty Jesus. Ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha. Ngegama likaJesu, ngegama likaJesu, ngegama likaJesu, ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha. Ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha. Mama, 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 mama. Ngegama likaJesu, ngegama likaJesu. Jesus, thank you, Jesus. Mama, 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 mama. Ngiyala umoya weJesu wehlele ngomthimba. Ngegama likaJesu ngiyakuyala, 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 ngiyakuyala. Wena moya wemadloti wehlele ngomthimba. Ngiyakuyala, unamandla, unesonelo. Ngiyakushiya. Mama, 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 mama. Ngegama likaJesu, ngegama likaJesu, ngegama likaJesu, ngegama likaJesu. Thank you, Jesus. Ananda mehle, Jesus. Jesus. Mighty Jesus. Jesus. Jesus, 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 Jesus. Jesus. Ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha. Ngegama likaJesu, ngegama likaJesu ngithulela umlilo. Wena mandla unamehlo manje ngegama likaJesu, ngegama likaJesu, ngegama likaJesu. Mlilo namandla, mlilo namandla, mlilo namandla. Ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha. Mlilo namandla, mlilo namandla, mlilo namandla. Wena moya omoya omnyama, wena moya wamadloti, wena moya wabathakathi, wena moya wetinyanga, wena moya wamathetho loshibasi, wena moya wabutokoloshi. Manje ngegama likaJesu ngiyakuyala. Awunamandla, unesabelo kulo mtimba ngegama likaJesu. Vula amehlo, vula amehlo, vula. Mighty Jesus, mighty Jesus, mighty Jesus, mighty Jesus. Mukela kuphila, mukela kuphila, mukela kuphila, mukela kuphila, mukela kuphila, mukela kuphila. Ngegama likaJesu, thank you Jesus. Phamsa sandla, phamsa sandla. Mama, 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 mama. Ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha. Ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha. Manje, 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 manje. Ngegama likaJesu, likaJesu, ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha. Mlilo namandla, mlilo odlayo. Thank you, Jesus. Jesus, Jesus, Jesus. Wena moya wemvalo ngiyakhipha kulo mtimba manje ngegama likaJesu, manje ngegama likaJesu, manje ngegama likaJesu, manje ngegama likaJesu, manje ngegama likaJesu. Thabiso, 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 konke la ubhalelwe khona mabhodlela ethabuka manje ngegama likaJesu, ngegama likaJesu. Ungetulu kwabanqobi, ungetulu kwabanqobi. Lo muntu ekhomkhala uyanqoba, uyanqoba lapho ubhalelwe khona, uyanqoba, uyaphuma ngegama likaJesu. Mighty Jesus, mighty Jesus, mighty Jesus, mighty Jesus, waseNazaretha. Babe, siyabonga ukuthi uNkulunkulu lo wethu umsebenzi entsambama. Egameni likaJesu bantwana bakho labo Nkosi bebaboshiwe, siyakholwa Baba ukuthi emabhodlela bekade abavalele Moyingcwele, la bekade baboshwe khona ukuthi bangabe impumelelo emindenini yabo. Moyingcwele, sibonga lemvuselelo ukuthi Babe wethu uyilethele kutawusikhulula, ulethele ngabe kutokhulula abantwana bakho bonke labe baboshiwe. Moyingcwele, ngokubekwa tandla siyakholwa Baba wethu onamandla wonke ukuthi imimoya yabathakathi basenzaweni, imimoya yabotokoloshi basenzaweni, basenzaweni ayinamandla, ayinasabelo, bakhululiwe, bayaphilisa ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha. Sishayele uNkulunkulu tandla, cabanga egameni likaJesu. Jesus, Jesus. Ngiyacela mfundisi usengahlali phansi. Laba labangalali angathi kumbuye wani kumunjani mara uNkulunkulu ngikhomba la kule youth abakhona labangalali ebusuku. Yes, Jesus. La khona labangalali ebusuku. Nawutati ukuthi awukhoni kulala ebusuku. Yes, Jesus. Awukhoni kulala ebusuku. Labanye baphazanyiswa bantwana bethu. Bathunyelelwe ngemadoda. Thank you, Jesus. Batele into buya phambili ungasabi, buya buya mfundisi akubeke isandla, bafundisi bate kubeka isandla utokhulula ngeke uphindze. Jesus. Ngeke uphindze kukuhluphe lokuhlupha kubuye. Ungasabi, buya sesi. Akasiyi-one uNkulunkulu ukhomba bantu labasha la phakathi kwethu so. Thank you, Jesus. Buya utendele musa. Buya utomukela kuthula. Buya. Buyani, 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 buyani. Twana. Angikapheleli. Buya.